Bachalal Festival. What's 27? What's a Kimatian Bachalal Festival? Bayaqeda ngaso inyaka ndayikhona ndababulile sezophinde sithume sifuna amagayi baphinde basigawule esikodwa simanaphanda bamasibezinyoni ngoba indizela phezulu zonke inamaphiko zithi lapho zoma khona kuye zonke jamapheki kwaso futhi sothi mayisuka zenze njalo wakhuphuka lazitholele usho madoda lingakhali usigqabo samantitshi namajongo sigcoba dithi namungcobise khona ngoba simomondlile umthombo ocwebile kwe omile phansi kwentaba ey'khalamanzi asikuhle automatic itoboza lapho mfana kithi umthetho uyavuma mani ubavuzi angesabi lutho ngiqamukale enkundleni emjikeleni isigodina kanti momfreya idrobha lami engithenga kulo wena kuphela bebhesini automatic itoboza ama-keyboards woze enkosineni ngisaphethe wena uthini ugudula sikakagcela idemeshi madoda itholele enkonkoni isiqwaga senkundla umngeni siphatha umtho omhlophe nomtho omufu nomtho omnyama utakagcaba lowo ngisagodlela phansi kwephiko lakhe akuhle uthini ubutterfly ngisonwabile imaqabadlufish i-IDC ngembuza shiye uthini ubhala ishiye